Hallelujah. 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 Ngiyabingelela bamfundisi. Ngiyabingelela i-governing board yonke. Ngiyabingelela ama-golden ama-silver sister. Ngibingelela abantu abasha bonke ama-teenagers, Sunday school, worship team, ushers. Ngiyabingelela i-team yonke endlini esebenzayo endlini yenkosi ukusikhonza egameni likaJesu. Jesu. Cela uzothandaza mamdlovu. uNkulunkulu wena wedwa uAlpha noOmega uNkulunkulu omdala wensuku Mosha kama siekemendere besina Imosha kama siendere besiana. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu ophakathi kwethu, siyabonga ukuthi uNkulunkulu okhona ehla uthatha indawo yakho nangezwi lakho Baba. Siyabonga ukuthi umntwana wakho umgcobile, fihle egazini lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Sebenzise nasemini, sikomele wena mthombo wokuphila. Silambela isinkwa esiyizwi lakho namhlanje emini. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi uzokhuluma phakathi kwethu ngezwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Uprofethe mdala weyinsuku, thatha ilungelo nendawo egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Iy'mpilo zethu ziyakhothama phambi kwehlelo sakho sobukhosi, iy'ndebe zethu ziyavuma ukuthi uyinkosi nomsindisi. Thatha ilungelo uNkulunkulu wethu ongcwele, ngcwelisa le ndawo egameni nasegazini likaJesu. Fihla umntwana wakho baba wethu ongcwele esazothula inhliziyo yakho egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. We give you honor, we give you praise. Amen. Ngicela sivule amaBhayibheli ethu uPsalms 18, amahubo 18 egameni kaJesu. Ngcwele uyingcwele uyingcwele simakade. Jesus Christ. Uyingcwele ngcwele uyingcwele Baba. Simakade. Yazi uNkulunkulu wakwadunyiswa esizweni sakaZulu. Haleluya. Haleluya. Mina ngisho la uNkulunkulu akadunyiswa ngelinye ilanga siseMaritzburg basithumela ngezulu. Wadunyiswa uSimakade. Udwala lensindiso yethu. Umnikazi odalile amazulu. Hey Nkosi yami Jesu. Hallelujah. Kanti kwi-Old Testament uke wadunyiswa uNkulunkulu, wadunyiswa impi kaJehova ihlaselwa, elithi izwi lenkosi, Inkosi enamandla. Lithi izwi lenkosi, uJehoshafati wabona ukuthi angikwazi ukulwa ngokwami, ake ngibuze uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyabuzwa bazalwane. uNkulunkulu usinika ilungelo lokumbuza ukuthi singanyukela yini kubo. Uthi uDavide singanyukela yini kubo? Uthi uNkulunkulu uyanyukelani, ngizoninika bona. Haleluya. Uthi uJoshafati, uThixo asakhuluma naye, uthi akanihlele, akanihlele, nizobona ukukhulula kaNkulunkulu, nizobona ukusindiswa kwakhe. Ngisazofunda lezwi lenkosi, ngizothi mntakababa kuhlala impilo yakho. Lithi izwi lenkosi, kwathunyelwa abadumisi ngaphambili, behlotshisiwe ngobungcwele, bahlabelela bemdumisa uSimakade, ngoba uNkulunkulu uma edunyiswa uyanyakaza sezulwini, akahlaliseki. Ey Nkosi yami Jesu, cela sifunde izwi lenkosi. Ngisase ngishumayela ngiqede, ngicela sifunde lapha ku-18, uqale lapha ku-verse 2 egameni likaJesu. Moraboshantarababosanta enderebeshintarababosanta. Okay, akekho ofundayo. Fundeka kanje. Amahubo 18 verse 2. uJehova uyidwala lami nenqaba yami nomkhululi wami, uNkulunkulu wami ulidwala lami engiphephela kulo, nesihlangu sami nophondo lokusindiswa kwami, inqaba yami ephakeme. Ngimemeza kuJehova odumisekayo, ngisindiswe ezitheni zami. Ngicela sithi ukwehla. Ngicela siye ku-23. Ngangiphelele kuye, ngabuxwaya ububi. uJehova wayesebuyisela kimi njengokulunga kwami, njengokuhlakazeka kwezandla zami phambi kwamehlo akhe. Izwi lakho Baba liyaphila, izwi lakho linguqobo, izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele, singenze lutho ngaphandle kwalo. Ilona Baba sikwenza ukwenza utho ngalo. Uthela isibane enyaweni zethu, lingukukhanya endleleni yethu. Haleluya, haleluya. uJesu bazalwane unguNkulunkulu ophilayo. Haleluya, haleluya. uJesu unguNkulunkulu. uJesu lithi izwi lenkosi ngale kuJohn 1. Haleluya. Ulizwi wayekhona ekuNkulunkulu enguNkulunkulu. Ulizwi uKristu Jesu. Haleluya. Haleluya. UJesu lithi izwi lenkosi mawufunda ngale kuPetru wokuqala egameni likaJesu. Haleluya. Ufunda ngale kuPetru wokuqala uchapter 2 lithi izwi lenkosi uJesu ube lidwala noma ube yitshe elinqatshiwe abakhi. Haleluya. Haleluya. Ube yitshe elinqatshiwe abakhi. Amen. Uma sifunda ngapha lithi izwi lenkosi la kumahubo uJehova uyisiphephelo sami. Haleluya. uJehova uyisiphephelo sami. uJehova ulidwala lami. Haleluya. Uyabona mangambozwa le pulpit likhavwe. Thatha indwangu likhavwe. Uma ngicasha la akekho ozongibona. Sinjalo kuNkulunkulu wethu. uJesu uyena olidwala lethu. Siza kuye nakho konke. Sifika sicashe kuye. And uJesu wethu akasibaleli bazalwane ukuthi kungaki esingakwenzanga kahle kodwa uyasamukela siza kuye uma esesigonile mese yaqala kutshena amabala asenhlizweni yakho and mese uyaqala uyaphenduka kuwo and akakulahli ukude kodwa uyakugona. Uyabo mangabe uzokhuluma nengane ufuna ukuthi iyeke into awukwazi ukuyithatha isikude kodwa uyayibiza ibe seduze kwakho. Kwesinye isikhathi uhlale naye eduzane mase uyaqala uyayincoma ukuthi ingane yami wazwa isibusisa ngisipha uThixo. Uthi kodwa yazi mawungayeka u1 no2 no3 impilo yakho izophumelela iye kude. Nathi sinjalo kuNkulunkulu. uJesu ulidwala lethu, sicasha kulo leli dwala, sibalekela kulo leli dwala. Uma sisinetha ngaphandle sigijimela kuleli dwala linguJesu. Uma kunenhlungu enyameni yethu sibalekela kuleli dwala, ngoba leli dwala ilona eliphethe ukuphila. Leli dwala linguJesu ilona eliyisolution empilweni yethu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ulidwala nenqaba yethu ezizweni zonke. Inqaba iba khona la abantu bebalekela khona. Praise the Lord. Uma uya kwezinye indawo uvakasha special entabeni ufika kunendawo eyivulekile eyi-open edwaleni ezakhiwe lapho abantu bebekwazi ukubalekela khona kuleyo nqwa kuleyo nqaba. Awukwazi ukwakha inqaba esihlabathini kodwa inqaba uyakha edwaleni. uJesu uyinqaba yethu, ila sibalekela khona ivunguvungu. Amen. Hallelujah. Asinayo enye indawo yokubalekela kodwa sibalekela kuNkulunkulu osenzile. uJesu igama lakho lethiwe emhlabeni ukuthi azoba yidwala. Uthe uJesu esehamba wathi mina njengoba ngihamba ngizobe senginithumelela uje uMoya Ngcwele ozoba umduduzi empilweni yenu. Haleluya. Haleluya. Lithi uyisihlangu nophondo lokusindiswa kwami, inqaba yami ephakeme. Haleluya. UJesu uyinqaba ephakeme. Enhlizweni yami bekuvuka abazalwane ukuthi sindizela phezulu njengenkosi. Itam nakho konke kuyafika, but umuntu ozohlala phansi zizom-affecta itom, kodwa umuntu ozokhumbula ukuthi ukhosi anyuke anyuke ngele kwestorm, ila ezobuzwa ubumnandi bukaMoya Ngcwele enhlizweni yakhe, abuze ubumnandi izimpi zimshaya, ahlabelele iculo eliphambene nesimo. Yini eyenza lokho? Ukuthi uqashe edwaleni elinguJesu. Kodwa umuntu ongaqashanga edwaleni, uma kufika iphepho uba njengabantu, haleluya, abangamazi uNkulunkulu. Praise the Lord. Haleluya. Sibalekela kuye uJesu ngoba uyinqaba yethu. Haleluya. Lithi izwi lenkosi, ngicela siye lapha ngezansi ku-23 egameni likaJesu. Angizumuba mude, bengifuna ukukhuluma ngoJesu nje eyisiphephelo. Uthi ngangiphelele kuye, ngabuxwaya ububi. Haleluya. Into eyenza uNkulunkulu afike alethe okuphelele ukuxwaya ububi. Haleluya. Athi lapha kuIsaya egameni likaJesu, isandla sami asifinyezi ukuba singesindise, but ububi benibona obenza indlebe yami kuba ngathi ayizwa. Kusho ukuthi siyadeda ebubini mase sibalekela kuJesu, sihlalisise kuJesu, singasuki kuye, ngoba uyena olidwala lempilo yethu. Haleluya. Asinayo bazalwane enye solution. Haleluya. La sishiwa abahlobo bethu, sikhala sicasha edwaleni. La sishiwa izihlobo zethu, sicasha sicasha enqabeni, sibalekela kuyinqaba, ngoba enqabeni bazalwane ila ufika upholiswe khona amanxeba. Haleluya. Ila ufika upholiswe khona isilonda esibuhlungu, uzwa ngathi kunomuthi otheliwe osenza singabe saba buhlungu, ingenxa yokuthi uye wahlehlela edwaleni wazothi uNkulunkulu nampu ubuhlungu enhlizweni yami, naku isimo singikhathaza, ngithemba wena oyinqaba yami. And umeke wamnyakazisa, uyanyakaza omdala weyinsuku. Haleluya, haleluya. Bamnyakazisa abafundi basemkhunjini, wanyakaza uNkulunkulu. uJesu enguNkulunkulu ngoba uyanyakaza. Once wambiza uyakhumbula ukuthi akakhohlwa, kodwa once wambiza athi ingane yami leyo. Haleluya. Yini le eyenza noma ingane mamndlovu zingakubiza, kodwa makuwamenyeza usami uyeza ukuthi ingane yakho? Sinjalo kuNkulunkulu. Uma njengoba sigezwe ngegazi, uma sike samemeza ngenxa yokuthi kune DNA yakhe kithi, imenza anyakaze. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Noma isiphi isiphepha singafika, biza uJesu, ungabizwa omunye umuntu. Hallelujah. Bangikhuluma nabanye abazalwane, Ngithi ubaba wami noma basifundisa ukuthi bona njengoba bekhona besilethile emhlabeni kunomzali ongaphezulu kwabo. Haleluya. Lento yayenza ukuthi noma bengekho bona, uma uyingane uthi ucamanga ukona ukuthatha into unganikwanga, ukhumbula umzali kababa abonayo sezulwini, abona abazali bengekho. Lento sahamba nayo impilo yethu yonke yokuthi uma ngike ngaqala ngathi ngiyahleba, uNkulunkulu noma umzali wabazali bami uyangibona onguNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Impilo esiphilayo asiphile sazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi yethu, ulidwala lethu, ulidwala eliphilile elithi izwi lenkosi lanqatshwa bakhi ngoba bethi linhloko yegumbi, kanti kuthina liphilile. Lelitshe bazalwane linamandla, umuntu owakhe kulo akashukumiseki. Umuntu ohlezi kuJesu noma sekwenzakalani umthole emile ehlabelela iculo eliphambene nesimo la amandla phela athi ngiyabonga baba, wabonga isimo sinje ingenxa yedwala aliqubuka enhlizweni. Lokho esiyikho asikona kodwa senziwe sayikho ngenxa kaJesu. Abantu uma besibuka babuka abantu abastrong, babuka abantu abakwazi ukuma imeni zonke, kanti asikwazi ukuma, sisizwe idwala. Sayithola sinamandla, sayithola sikwazi ukuma. Leli dwala bazalwane asingasuki kulo, leli dwala linguJesu, ungasuki kulo noma sekwenzekani, hlala kulo. Haleluya, haleluya. Uhlala edwaleni elinguJesu, umele umnyeni wethu, umele uNkulunkulu, umele uMoya Ingcwele olethiwe lithi izwi lenkosi uyosifundisa konke nangazange kwenza uJesu, kodwa uMoya Ingcwele uyasifundisa. Ngadede ebubini ngaphelela kuye, ngoba mawuphelela kuye kunama benefit akhona, kunezinto zakhona, kunento oyitholayo empilweni yakho. Ngadede ebubini, ngancema ukocasha edwaleni, ngaqhela kubantu abakrolodayo endleleni, ngakhetha ukwahlala edwaleni. Bandla likaNkulunkulu, ake sihlale edwaleni elinguJesu Kristu, ake sihlale edwaleni elithi izwi lenkosi ukhozi. Haleluya, luyandiza, haleluya, luyandiza njalo ngenxa yamandla kulo. Ake sindize bazalwane, sindize sibalekele edwaleni. Nanti idwala elinguJesu, nanti idwala elaphophoza amanzi, laphophoza igazi. Nanti leli dwala namanje lisenomsebenzi omangalisayo, igazi elaphuma kuJesu namanje lisenomsebenzi, igazi elachithekela phansi lisawenza umehluko entweni yonke kwenzayo. Buyela edwaleni uthi idwala lami laphakade ngizocasha kuwe, ayikho enye indawo engingacasha kuyo. Ngabaleka ebubini ngaphelela kuNkulunkulu, ngabaleka ebubini bonke Ngaphelela edwaleni. Haleluya, haleluya, haleluya. Lithi izwi lenkosi, ngaphelela kuye, ngaxwaya ububi. Buyaxwaya bazalwane ububi, buyaxwaya ububi, buyisitha esibi esizongcolisa ingubo yethu, buyisimo esibi asifuna ukungcolisa ingubo yethu. Elithi bazalwane umhlabela nezwi, kwathiwa obani laba abambetha kumhlophe, abaphuma emhlabeni ekukhandlekeni, kuthiwa yibo laba. Ungavumi isitha singcolise ingubo yakho yakamoya. Ungavumi, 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 yala. Ungavumi, ungavumi, ungavumi. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Abanye bebeyimbathile le ngubo emhlophe ecolekile, bangabaxwaya abantu ababi, baqala bayininda kancane, baqala bayininda kancane, baqala bayincinda kancane. Umuntu wathi kade ngothandazayo akasathandazi. Yini eyenza ngabe sathandaza? Kunalabantu abangcolisile ingubo yakhe, baqala bayingcolisa. Waqala wayibona senjengomuntu nje engaseyena okhethiweyo. Elithi izwi lenkosi, siluhlango olukhethiwe egameni likaJesu waseNazaretha. Athi verse 24, uJehova wayesebuyisela kimi njengokulunga kwami, njengokuhlanzeka kwezandla zami phambi kwamehlo akhe. uJehova uyabuyisa. Ah, kodwa lo nkulunkulu esimkhonzayo uyabuyisa. Once wamtshela iqiniso wangamfihlela, uyabuyisa. Mawukhuma uqhubeka nale ndaba uyifunda, ufunda lapha usuka verse 2, lithi ngakhala kuJehova, ngoba masikhala kuye umtshena okusenhlizweni yakho, uJehova uyabuyisa. And mayesebuyisile, ngimthanda izwi lenkosi mase lithi uyabuyisa nokudliwa isikhonyane, abuyise uSimakade. Isikhonyane uyabuyisa uNkulunkulu, ubuyisa nalezinto eyintshontsho unganakanga, ayibuyise. uNkulunkulu obuyisayo, uNkulunkulu obuyisayo. Once waxwaya ububi, uyabuyisa. Ngizosho njalo ekuseni ukuthi unguJehova obuyisayo, unguJehova obuyisayo, unguJehova obuyisayo. UnguJehova obuyisayo. Khona ngikhuluma nabo, uMoya oNgcwele akhuluma nabo, uthi angizothi unguJehova obuyisayo. Once wabuyela kuye, waqasha edwaleni, waxwaya, unguJehova obuyisayo, unguJehova obuyisayo. obuyisayo. Lithi izwi lenkosi, owesifazane wawelwa uhlavu, walifuna walifuna, ngoba enento ekuthi angikwazi ukulahlekelwa yilo. UnguJehova obuyisayo, uNkulunkulu esimkhonzayo, unguJehova obuyisayo. UnguJehova obuyisayo. Lapho bethi kuphelile ngawe, hayi Jesu, ngimthanda mina uNkulunkulu ezwini lakhe ethi uyabuyisa ubusha bomuntu njengokhozi. Sikhonza uNkulunkulu obuyisayo. La isitha sifika unganakile. Hey, Mamdlovo asasoshumayela nawe. Rakoshanta. Uyabuyisa uJehova. Ucabanga ukuthi uqaphile into zakho ngesikhathi ubhekele, kanti uzothi ubuya akusekho kunye, and ungaboni ukuthi akukho. Uqhubeka impilo yakho ibe nomali. Haleluya. Uqhubeke uphakamise izandla udumise uNkulunkulu, ungaboni uthi uyabuya ayisekho ezinye, kodwa ukabona ukuthi akukho. Haleluya. Awukaboni ukuthi akukho. Awukaboni, awukaboni ukuthi akukho. Uqhumise uqhubeke. Siyanikela nawe uyanikela. Awuboni ukuthi khona okuthathiwe. Siyathandaza nawe uyathandaza. Awuboni ukuthi khona okuthathiwe. Uthi uyabuya. Kwenzakalani? Siphi into zami? Siphi into zami? Ukhumbule ukuthi khona idwala. Amonda ramasanda rababosha. Ukhumbule ukuthi likhona idwala. Ungiphe le ndwangu sisi. Ngiphe le ndwangu. Ukhumbule uthi awufika azikho into zakho. Ukhumbule idwala, ubuyele kulo idwala, ufuka uqashe kulo, uthi ngingayaphi makusuka kuwe, ngoba amazwi wonke akuphila kuwe. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uqashile uthi ngayaphi mangisuka kuwe, ngoba amazwi onke okuphila kuwe. Uhlala uqashile edwaleni elinguJesu elithi lenkosi uyinqaba yethu. Uthi usahleli, uthi la uqeda khona awunazi into zami, ubukade ungaboni. Le nkulunkulu uyabuyisa bazalwane, izinto ayitshontshwa isitha uyayibuyisa, ayibuyisa seyiphindiwe, ayibuyisa siphindiwe. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sayiphindiwe. Ubekuthatha iBhayibheli elodwa, sibuya sayiphindiwe. Ubuya sayiphindiwe ngoba uye wayithoba, Wabuyela kuNkulunkulu, wahlala kuye. Uthi uyabuya, seyiphindiwe, sekunezinye, ngoba inkonzo yokuyithoba inomfuso omkhulu. Siyathandaza, uyabuyisa, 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 uyabuyisa akulahlekile, uyabuyisa izinto ezilahlekile, uyabuyisa izinto ey'ntshontshwa isitha, uyazibuyisa, sayiphindiwe. Hallelujah. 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 Uyabuyisa. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sesiyathandaza. Khona labo uMoya Ngcwele akhuluma nabo. Cela beze phambili. Abuyise ngokuphindiwe. uNkulunkulu agixabesanayo. uNkulunkulu anikanayo. Omaramoshanda rababosana. Eh Jesu, uNkulunkulu abuyisela ngokuphindiwe. uNkulunkulu abuyisela ngokuphindiwe. Jesus. Jesus Christ. Amashanda. Uyabuyisa. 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 Uyabuyisa njengamanje. Uyabuyisa njengamanje. Uyabuyisa. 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 Simakade. Uyabuyisa. Ungabusamdoubta. Ukholwe. Ukholwe, mkholwe. Nangebuyisa. Nansi ingelosi ihambahamba phakathi kwethu. Ilethe izinto zakho. Uyabuyisa. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Worship you. We worship you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Siyabonga Baba ukuthi uyabuyisela izinto zethu ey'ntshontshiwe isitha. You are bringing back your glory ezimpilweni zethu. You are bringing back your glory ebandleni lakho. Lord, we exalt you. Siyabonga Baba, siyabonga ukwamukela izinto zethu.